So awusho kuba yimpini. Kuba yimpini ngohlobo lokuthi uma nixabene sekukubi musukufaka umndeni, faka umfundisi. Ngamanye amazwi nami ungangifaka nomfundisi wakho ungamfaka phakathi kulonto nixoxe idlule. Kodwa hayi ukufaka umndeni. Ngoba uma uke wafaka umndeni niyokhohlwa nina wona ngeke ukhohlwe. Iyazokala lento engisho. Emshadweni ke ikhathi zonke azikho mnandi. Khona isikhathi igazi lomunye liyathokoza, elomunye alithokozi. Akusho ukuthi ngoba naku namhlanje igazi lakhe alithokozi, phuma uyothokoza ngaphandle. Ngikhuluma nje into esobala, bangangifakazela laba abashadile. Kunekhathi la igazi inyama ingavumi. Akusho ukuthi ngoba ayivumi ayiphoqwe, futhi akusho ukuthi namhlanje ngoba ayivumi kusasa izobe ingavumi. Kodwa sidlula kulento ngokuhloniphana. Ngoba uma nike nadlula ngenkani nenza lento esho abantu ukuthi umfundisi akamzali umfundisi. Uma kuthiwa umfundisi akamzali umfundisi amanga nawe into engekho. Kodwa iyenzeka. Yenzeka ukuthi umfundisi noma umfundisi bangene enkonzweni yasekamereni bethukuthelene bengaxolelene. So ke ayikho ifemu eyake yathi itelekile umsebenzi wabo. Hayi ukuthi sizala amapharangani siya enkonzweni yasekamereni sicabene. So sizozalana lapho. Ama-reject lawo. So kufuneka ke uma niya enkonzweni yasekamereni nibe neshow ukuthi nihlambulukele. Unkosikazi uma ucabene nonkosikazi wakhe awuxolisi ngekhethi lakhe. Uxolisa ngomlomo. Umenzi nje. Uma ubuya nento emnandi uzobonga. Usuhambe kuyishaya ukuthi yimini obe nephutha le. Uyasukubuya nento emnandi ukuthi ngesithando sami menze nje. Ufika nje uhlale phansi uxolise, nicolelane bese niyaphuma ke niyahamba ke niyodla out. Hayi ukuthi ubese nje ufike usuzokhomba ukuthi sekumnandi kodwa uxolisile. Ubhasopa into enizoyikhipha lapho uthi ibhekiphi. Ingane uma unkosikazi wakhe ekhulelwe eqala ukutshela ukuthi ukhulelwe, uqala ngaleso sikhathi ukuyikhulekela ingane iseswini, uyibize ngegama layo uyiqambelo ngoba ufuna ukuthi ibe yini. Uma uhluleka ukwenza njalo umndeni uzokuqambela. So namadimoni azokuqambela ke ingane yakho. Niyahloniphana. Ayikho edlula leyo. Niyahloniphana. Umuntu wesifazane akashawa. Akashawa umuntu wesilisa. Alisebenzi ithawula. Akashawa. Nalo wesifazane unjani? Akashawa. Angikwazi ke ukuyala umuntu oshaya omunye. Uma ngiyala oshaya omunye ngibe ngithi hambe emaphoyiseni. Uma nicabene ngiyakwazi ukuniyala ngimlamule. Kodwa mase kukhona obeka isandla hambe emaphoyiseni. Khona kuzolunga phela. Ngoba kusho ukuthi kungenzeka nami ugcina usungibeka isandla uma ukhuluma nomuntu oshayayo. Nami angikwazi ukuyivimba ukuthi ngingashayiki. Ngiyanicela ke ukuzihlonipha okukhulu
ukuyihlonipha okukhulu. Uma ubona umuntu wesifazane efaka ibhuluku elihle wamthanda, hamba uyothengela unkosikazi wakho lelo bhuluku. Ngiyanihlebela, abantu besifazane bayafana, nabantu besilisa bayafana. Ungathi umbone omunye emuhle nensaka ucabanga ukuthi ungcono kunalo wakho. Hayi, bayafana abantu besilisa njengoba befana nabesifazane. Zihlonipheni. Uma uke wayihlonipha kahle kumkakho, enza sure ukuthi umphethe kahle, uyakukhumbula. Anginihlebele bantu bami. Ngidlulele unkosikazi ngo-2018 ngo-October. Kuze kube manje anginayo umuntu wesifazane. Indaba ngoba ngeke akwazi ukuvala isikhala esisenhlizweni yami, futhi ngeke ikwazi izingane zami ukwamukela isikhala somunye umama. Ithatheke lento ngesikhathi esephambi kwakho, mphathise okuyikhali zamantungu. Ingane yini ayingabi ngaphezu komunye wenu. Ingane akube ingane. Niyangizwa nani? Yes, baba. Uma ninengane, ingane ayingathathi uthando lomunye. Ingane nje iyingane endaweni yakho. Kungako ngithi kubantu mabethi hayi sesiyashada nje senzele ingane hayi nisana ukushada, ngoba ingane izokhula bese ithatha owayo umsebenzi, bese wena usala nalomuntu obumshadela ingane. So thandanani, ingane ingangeni phakathi, futhi ingane inganixabanisi. Uma omunye eshaya ingane omunye akangabuyeli uthi awenzeni kwenze njani ngoba lo munye akahlali. Ongcono ngakhuluma senini nobabili uthi la wenze iphutha, yabo. Kodwa ingane ingake yazi ukuthi ubaba unephutha. Ubaba ungithethisile wangishaya kodwa uyena obenephutha. Uma ungithethise wazi wangishaya kodwa uyena obenephutha. Iyazwakala le ngisho? Yes. Ugcina ke ngifuna ukuyisho. Uma omunye wenu enengane ngaphandle engekho emshadweni, cela nani nengilalele. Yes. Uma kukhona ingane engekho emshadweni, phela nayo iyingane, yatholakala ngaphandle komshado, itholakala nomunye umuntu, kodwa yona iyini? Iyingane. Uma usushade noma wayo, lo ngane kaba eyakho, akuyona ekama wayo, eyakho. So iphathe ngokufanayo nalezo izalayo. Uma ungayiphathi ngokufanayo nalezo izalayo, uthi yona injabulo yayo ikiphi? Iphelele phi injabulo yayo? Isiphelele njengoba usushade nonina, ayisenanina, ayisenayise. Buya ke wena uzoba ubaba kuyona. Uma uke wabuya wawubaba kuyona, nakumama uzoba ubaba. Isikhathi esiningi umuntu oshade nomuntu onengane kuba mnandi uma kusahliziwe, kodwa ngesikhathi uxabana nengane yakhe kuyaqala ukuthi,
ufanele usibanibani akayithandi ingane yakho. Yabona-ke abantu besifazane banenkinga masiya ngalapho. Niyangizwa? Banenkinga bagcina sebethi akekho elizalele linye. Ingane mawuthatha ubaba wayo uthatha nengane. Uma ungayithathi ihleli lapha ya uhlanganisa uyise nonini. Uma ihleli nonini lengane ezalwa umthembu ihleli nonina lapho uyabahlanganisa umthembu naloyo. Ufuna loyo lokho ethinta umthembu ethi ingane lambile. Ingane nomkhuhlane. Wabona labo bantu uyabakha. Wakhani kubona insila yothando. Thatha ingane ibeke. Ubusutshela unina wengane ukuthi wena amakhonto oyifunayo la yengane thinta mina. Angathinta umthembu athinte wena. Uma nenza njalo niyohlala nithembene nomthembu. Uma enobaba wengane hlala ingane ayibuyize ngapha uhlale nonkosikazi wakho. Leya ndoda mayifuna ukubona ingane yayo ekhulume nawe. Ayingakhulumi nonkosikazi wakho. Musukuvula ithuba lendoda nenkosikazi yakho. Uma kwalivula uzothakeza azolanda imali yengane. Hayi wozo uzolanda imali yengane. Akaqali lapho uqala amfakele ebhenki. Amnike le mali engaphezulu kwalo mnika yona. Aqale lo mayibona le mali imali engaka. Abese yasho-ke lo ukuthi ungithinte makhona la kushoda khona. Phinda ngithinte. Asihlangane endaweni ethile. Konakeleke lapho. Konakele. Musukuvuma unkosikazi wakho umvulela ithuba. Futhi uma nicabana ayingeni ingane. Akhulumi nje ingane, awukhulumi ngengane ongayizali ekunkosikazi kuyikankosikazi wakho. Uyithatha njengengane yakho. Uhlala nayo ngokuyazi. Iba ngaphezulu kwawo wonke umuntu okhona ekhaya ngoba isuke uvala isikhala. Niyayizwa lento engisho? Yes. Uvalani? Isikhala. Uvalane ke ikhala. Ungakulinga uvuma ingane yakho ibizwe ngenkunzi malanga. Niyazi ingane ibizwa kanjani ngenkunzi malanga? Uma ingane yakho ishiyikini ayithi sala nomalume nomkamalume. Uma kushisa ilanga kuthunywa yona esitolo. Kuthiwa kugijima inkunzi manje. Akekho phela umuntu ozothuma ingane zakhe ikhona inkunzi malanga. Uma iyothenga idrink, uma ibuya yona iphuza idrink. Iphuza umpuphu. Ezala ekhaya iphuza idrink. Ungavumi ingane yakhe inkunzi malanga. Hlala nengane yakho. Muso ukushada umuntu kanti ufuna ukwenza ingane yakhe isigqila sokuthi igqilazwe lapha. Ithanda inyoka uthanda yena. Ngiyethemba. Yezwa. Enizokwenza ke bantu abami. Ngicela wenze nje. Kuyini. Kinga. Uginge. Uma inyoka igingile ayiyona inkinga. Ungayinyathela ngonyawo udlule kuyona. Ngeke kulimaze ngoba igingile. Kingake. Indoda ishawa ngamazwi. Ayikho into ebuhlungu njengamazwi okukhuluma. Ungabe uvuka sikhuluma. Ayawuvuka sikhuluma. No ungabe uvuka sikhuluma. Mayikade ihambile nje yabona isikhathi ngene ube uvala umnyango. Ithuka indoda uthi uvalelwana umnyango.
kanti uyakhuleka ubonga ukuthi inkosi ekhaya isingenile, uyibambe uyiphonse ekamereni, uhlale phezu kwayo, ivese ibone ukuthi hayi sengifikile ekhaya. Iyazwakala le nto engishoyo. Ungamncishi, hhayi-ke udle ngaphandle uthimba uma usufika ekhaya. Ithithi iyakuthinta inkosikazi embhedeni, uthi Khathele ungangithinti. Oh, awusathintwa manje, usuthi la usuthe khona, usuzothi la ungathintwa. Ungadli-ke ngaphandle khona uzothi uma uthintwa nenyama yakho inyakaze, nikwazi ukudlula entweni. Ngiyabonga. Amen.